Nginphinde nginibingelele futhi sisekhona la eMlambo Munye la sithi siphila khona isigodlo lesi seMlambo Munye ngaphansi koMsamo Institute ubhedla indaba onibingelelayo la ngihlale khona nginicobelela ngini advisor nginika izinto ezahlukahlukene ngoba inhloso yami enkulu akuthi noma uphuma uthi yozwa kodwa ubukwazi ukuzelapha ekhaya ngoba kwangaphunywa noma ikanjani ube ukwazi ukwenzani ukuzelapha ekhaya. Ngifuna namhlanje ukuxoxa ngezinto eziwubala esiphambaniselwa kuzona. Eyokuqala nje ukuzaleka. Kunomuntu ozalwa ubaba noma bangashadanga at all. Bese ubaba ngenzi lutho. Kunomuntu ozalwa ubaba noma bese ubaba eyahlawula amelapha. Kunomuntu ozalwa ubaba noma ubaba hlawule alobola uma enze yonke into ini kodwa bese bexabana endleleni bangashadi. Kube nomuntu ozalwa ubaba noma bese uma nobaba beshada ngomshado omhlophe bahlale bakhumuzi kuphelele lapho bangacaci. Kube khona umuntu ozalwa ubaba noma othelwe ngenyongo wenziwa yonke into. Kube khona umuntu ozalwa ubaba, right? Noma angibe kanje ozalwa ufika umama ashade acaca bese lo muntu ubaba ashone bese uma eseqoma ubaba eseshonile bese zala wena bese kuba khona wena, right? Oka 7 kube khona ukuthi umama nobaba bashade bese bakhona ezinye izingane bese shona ubaba bese ngenwa umama bese uzalwa wena ilo baba lo ongenile ongene umama. Okay? 7 wabantu lo. Okay. Asiqale la ke. La kulo ubaba noma engenzanga lutho nalo khisho khona inhlawulo. Nalo okulotsholiwe khona kwangashado kwashiwe endleleni nalo futhi okushado ngomshado omhlophe nobafona abasekhaboma. Angiphindi nobafona abasekhaboma. Kodwa lona uma wakhe olotsholwa shiye endleleni uneshansi wena yokuthi kuyiwe kuboka ma wakho ngalama lobolo uma wakho akhokhelwa wona ukhishwe ngawo kuthiwa ayakuthenga. Ukhishwe ngembuzi besifaka ngembuzi boka baba. Ungizwe kahle. Bese ufana futhi nalo ubaba noma abashadanga kodwa bashada ngomshado omhlophe. Sebeyashona. Sokuthiwa bashadiseni ayikho leyonto. All what you do nithatha imbuzi nikugeze ukuthi ubaba noma balobolana bahlala ndawonye sasazalwa baze basishiye emhlabeni kodwa bengacacile sicela ukuyigeza leyo nkulumo nigeze finish. Bese ngiza kulaba babili lo uyohlala wasekhaboma wena uyohlala wasekhaboma. Uma ubaba wakho wena uqala la ubaba engazange wahlawula nala wahlawula khona ekufuna akakulobole ukhishwe ngembuzi ufakwe ngembuzi. Now lokhu ukuthi uhlawulile ubaba akusho uthatha isibongo sakhe. Bafowethu bobaba asingakhi amaphara asingacreate abantu abazoba zinkinga. Baba musu kufike ukhulelisa umuntu wesifazane bese uba irresponsible. Musu ngicasula. Ukhulelisa umuntu wesifazane bese uba irresponsible. Ufika ungamshadi uphinde nengane uyihlawule kube kuphela. Ugijima uyoyifaka isiphandla sakini. Ayikho leyo nto.
bese ngiza ke manje la ngithi khona uma wakho nobaba wakho bagcagcile finish umnandi wena. Ngize la manje la uma wakho ufike wagana, right? Mese ganile uma wakho wayese eshona ubaba la ekhaya wayesethola wena egcagcile, ungizwe kahle, uyilongwe wena lala ekhaya, ngoba uma uphume wayocosha amalongwe uyilongwe la ekhaya, ubiza isibongo sala uma igcagcele khona. Angiphindi, ubiza isibongo sala uma wakho egcagcele khona. Ngakho uma awukwazi ukubiza isibongo sika baba wakho, ngoba uma wakho engesene wakubo awukwazi ukubiza isibongo sakhe, futhi akashadile nalomuntu. Musa kukudukiswa kuhamba ufuna baba wakho mawusiyohlola. Alright? Bese kuba yilokhu ka7 la uma wakho ungeniwe, so ubiza isibongo leso sala kade eganele khona uma wakho, uyingane yengeno wena. Alright? So bese kuba ke ukuthi kukhona ingane ezaleka ngokuthi ecishe isondele kuyilongwe. Ubaba noma balobolana kodwa uma akagcagcanga. Right? Umama nje usiyasuka usezala wena, kodwa engagcagcile, kodwa engatheliwe futhi ngenyongo, kodwa kwashadwa ngomshado omhlophe. Uma vele ngoba akangenisiwe la, yila unethuba lokuthi ungayobiza isibongo sakubo, hayi sika baba wakho. Ngoba uma wakho nobaba wakho lo oshendezile kwatholakala wena akashadile noma wakho, futhi awukwazi ukuthi kuthiwa ubaba wakho akokuthenga. Lezi zinto ngithi angizigcizelele ngiyibale ngoba yila nidukiswa khona kuthiwe uyabangwa. Awukho umbango labantu benkosi. So lezi zinto ziqikelele lana uzwe kuthiwa ngoba ubaba wahlawula ingakho nje ngibisa isibongo sika baba. Ubaba suka ukwenzela imbeleko kubo, ku-wrong lokho. Wena udeserve imbeleko yakuphi? Yasekhaboma. Umlanjwana, unepurpose yokuzalwa ekhaboma. Ngiselapho kuqhamuka umuntu athi baba Mkhize, manjena ngashintsha ngoba sengizogana. Kusho ukuthini ugana? Umlanjwana umlanjwana nje, uyozala izingane ezibiza yena, qhubeka kanjalo. Hawu, uma webisa isibongo sikama wakhe, nami ngibize sikama, nezingane zami zobize sikama. Ngathi angishintshe ngoba phela sofana ngithatha isibongo sakithi. Ushintsha wena kodwa uyihlo azange wakufuna. Uzisa kanjani la ungafunwa khona? Uzothini unelungene esibongweni sababa wakho? Ujikele ho auntie, odadewabo bakwathi, hayibo, uyazi nathi asibona bakwa Mkhize. Safuna silungise. Usugijima ungena kaMkhize wena. Ngakho ke bantu benkosi, ake nifundise into nje engichazela uMkhize kulezi zinto eziwu7 zokuzaleka kwenu. Uze umuntu ethi ngihambile ngayohlola, kwathiwa ubaba akahamba ayongithenga kuboka ma, kushilongwe. Ngoko izwaphi leyo nto? Aphinde omunye athi hayi, ubona nginenkinga nje, kufanele ngiyokwenzelwa isiphandla kuboka baba. Uyazi indaba ube nenkinga uma ngabe ukuthi ubaba kenzanga lutho, kumbe wahlawula kuphela ubaba, kumbe ubaba washada noma wakho ngomshado omhlophe. Yazi indaba banenkinga, awenzelwanga imbeleko. What is the meaning of imbeleko? Imbeleko ichaza ukuthi where do you belong. Ingakho ufaka isiphandla uyakhulekwa kulelo dlozi. Mawungakhulekwanga lo lifika naleli lifike nalo libhampe kuwena, naleli lifike kubhampe kuwena. Ngithi ngisho ke lento ngoba iyinkinga nidukiswa lapho. Yingakho elambani benkosi, ake nimeni ukuza kuthina nithi nizozwa indaba zenu kube kuxabene kulo7. Ake nifundise into, nazi incwadi. Kubhaliwe kwenziwe yonke into emaphephandabeni, ngihlale ngibhala yonke into kwisolezwe iphephandaba,
kanjalo futhi nephepha ilanga kugcwele khona. Njengoba ngenza lama video angikwenzi ngoba ngithi ngiyinyanga, cha. Lama video ngiwenza ngoba ngifundisa wena. Ngifuna umuntu wakithi kubuye leyanto eyalahleka efunakalayo, abasiphuca yona basishaya ngesintu nesiko. Khumbula, kuyabhukwa emlambo omunye ufuna ukuza sikusize 0871100555 010 5294-5 kodwa nje okukhulu kakhulu uthola iqiniso lesintu emlambo omunye nendlela eproper. Ngiyabonga.